Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Ashamatama namanzi lelihlelo alukho suitable for ingane singena kwezomdavazo now is Sex Indaba on Gagasi Thursdays from 7 to 8 ngingu Alex Okomthiyane. I now welcome uDokotela Nkosinathi Shabalala sesingena kuzo ezomdavazo. Doc, Kunjani Alex? Ngiyaphila, kunjani? Ngikhona buti, ngibingelele nefamily babiGagasi FM. All right, Doc, sizokhuluma namhlanje about ngoba sisaqhubeka nefocus yethu on mental health. So now inkinga abantu bahlala bekhala ngokuthi inkinga esinazo zigcina sezi affecta umdavazo le relationship igcine isiphelile. So ishow yethu namhlanje izobe bheka here ukuthi iziphi lezi inkinga ezingenza ukuthi umuntu aphelelwe iappetite, usokuthi nomdavazo awusahambi kahle, kuqale kube khona nama suspicions, i-issue ye trust and all that. So i-conversation yethu izobe ikanjalo and then nama symptoms again. Kenzeka umuntu athi no, umuntu wami uyangigoqa, I think khona ngifihlela khona uma wabuka lama symptoms azokwazi ukubekela ukuthi isimo sibucayi kangakanani. Uma kuthi mhlawumbe you going through a lot empilweni, inkinga zemali, exam stresses, inkinga ze anxiety, kumbe mhlambe you have a chronic medication ekunciphisela iappetite yomdavazo, ungasurvive kanjani? This is what we're discussing namhlanje. Ungangifonela ku 0861596596. We are also live on our TikTok in Indaba on Gagasi. And le show uzoyithola we stream live now ukuze ukwazi ukuyithola kwiGagasi FM app. Izoba khona as a podcast. We have a video as well. All right, so Doc, indaba esikhulumayo leyo 0861596596. Kwenzekani Doc ngeappetite yomdavazo ukulangazelela ucansi? Wena umuntu enenkinga, you've just been diagnosed mhlambe with a chronic illness, usaza kuba nenkinga, ikweletu zimi ngenhla, umdavazo affecteka kanjani kuleso simo? Hey, now Alex, lana ukuthi kumele siqale vele from eqaleni la weqale khona. Ukuthi le ndaba iqala kanjani uze ekugcineni sekugcina sekaffecteka umdavazo. Yeah. Now ubeke ama context amaningi, you know, all at once kwi example A1 and definitely imajority vele yabantu abaningi baphila ando leyo ncindezi. Akusiko nje ukuthi banama financial burdens kuphela. Kukhona nezinye inhlangothi zempilo, you know, ezinenkinga ezibanikeza ukuthi babe ne stress. Now if kukuthi vele ke umuntu ohleze ephila andincindezi, of course indaba ye stress izophakama ngoba umuntu ohleze engekho calm, wena ngaso sonke isikhathi ucabanga ngeinkinga, ngaso sonke isikhathi, you know, ukwi anxiety state yokuthi hey angazi ke kusasa kuzokwenzakalani. Mhlambe kuzofika kuzothatha imoto, mhlambe kuzofika kuzothatha umuzi, mhlambe kuzofika you know kuzoshuba ukuthi nokuthi engikukweletayo. So ama finances wona they play a very big, you know, part empilweni and agcina ese affecta ezinye inhlangothi zempilo. Kune analogy Alex yazi engifuna ukuyibeka. If ubuka indlela yokuphila ishintshile completely manje. Kanti kudala mawubuka kwakuphilwa ngokuthi umcebo ulele kwi livestock. Now i livestock inkomo, you know, imbuzi, imfuyo basically. Kodwa ke not today. But kudala yazi kokwenzakalana Alex. Wongafika wena ukuthi mhlambe uneinkomo ezu4 zesifazane. Sezi ready ukuthi mhlambe you know zingazala okanye mhlambe zingamitha. Bese ufika kumina ngineinkomo eziningi you know zabantu besilisa. Ufike uthi ngicela ungibole inkomo yakhe yodwa. Ifike ichelele and ichamele phakathi kwinkomo zakho ezu4. Ake sithi ku end up kuphuma inkomo ezu8. Wena wongasho kumina ukuthi uzothatha ezu4 nami ngizothatha ezu4. Now akusekho kanjalo. So ayisekho iplatform yokuthi sibambisane even you know with regards to ukuthi inkinga esifaceayo empilweni. Singabambisana kanjani ukuze siphumelele sisonke. Sure. Wonke umuntu useyedwa manje. Okay. Inamba yethu it is 0861596596. Ungathumela ne-VN as well to be part of this conversation. Inkinga zethu nanomdavazo ekutheni uzoqhubeka kanjani. All right, sesike sakhuluma Doc previously ekutheni isex ngeke ibe isex ngepenetration kuphela. Can you give us just some of the examples yokuthi abela umuntu wakhe eduzane going through what they are going through but nicuphisane? Now khona ama sexual activities bese kuba khona is sexual intercourse. So ama sexual activities can be anything that can lead to a sexual intercourse or it can be anything that can be after a sexual intercourse. Now is sexual intercourse yona simply put it has to do with penetration. Kumele kube ukuthi kuba khona imbobo you know engenwayo. Whether u number 2 noma u number 1. Kumele kodwa kube khona imbobo engenwayo.
sesize say expand even the definition of sexual intercourse ngoba bakhona abanye abantu abalibekayo ipipi endlebeni. Now indlebe we call it an orifice. So nalokho sekwaba yi sexual intercourse. Cunnilingus, oral, sex is classified as sexual intercourse. So ama sexual activities they can do with the foreplay. So if foreplay, it has absolutely nothing really to do with the penetration up until you insert a finger ngaphakathi kwi vagina. Now that is also considered as a sexual intercourse. Okay. Musana kujoyina namhlanje itopic yethu ikhuluma ngendaba yokuthi umdavazo ungasurvive kanjani despite inkinga esibhekana nazo. So sihlanganisa ke le well-being yethu mentally kanye ke nezomdavazo. The question that I just asked you Dr. now, actually iziphi ezinye indlela uma kuthi mhlambe penetration ayenzeki. So khuluma nathi kule number 0861596596. Angithi this program is not for ingane. Ngiyemnambithi ke ngizothatha umzwandile Sibisi. Sho umzwandile? Yebo njalo bot. Ngiyaphila kunjani? Hayi siyaphila ngibikelela nodokotela la. Kunjani baba? Hayi siyaphila. Sikhona futhi. Hey. Emthiyane nayithinta indaba la nginenkinga la. Ngisanda ukudiagnose nje ukuthi ngidiabetic nginoshukela. Ngithe ngisena leso stress yokuba noshukela kwase kunyuka iBP. Kwase kufanele ngiqala ama treatments o2. Kanti la endlini vele appetite yomdavazi bingasekho kahle. So nami uma ngizizwa nje emzimbeni bangathi ngiphelelwe yimizwa. So angazi ukuthi yini engangilekelela kudokotela nje yabo umuzwa nje lokho okhala nani zonke lezo zinto ngathi zingiphelele. Ngisanda ukuhlanganisa iminyaka ewu40 ngi40 years manje. Yeah. Manje ungakanani umem? Usemncane umem una 35 years. Okay, but uyazwelana nesimo lesokusona. Yes, understand impela ngoba yonke into wayibona yonke into sasinayo nje sifuna usizo until size discover ukuthi inkinga isuka la. Yeah, we sorry to hear that mfethu, but the okuhle kodwa ukuthi now that it's been diagnosed then uzoqala i-treatment ngokusheshsha. Doc, esimene sikanjena umuzwa ocansi awukho and of course bobabili basadila ne-pain of indaba abasanda kuyithola. Now ubhuti lana uthinte ama chronic conditions awu2. Ufike wakhuluma ngendaba yashukela, wase wakhuluma ngendaba ye-high. Now lawo ama chronic conditions ewodwa nje they constitute most probably more than 80% of ama chronic conditions esiwabonayo. Never mind HIV. Angibe eceleni yona. Ngoba under sexual health si classify as a sexually transmitted infection HIV, but it's one of our chronic conditions. But now lana asibuku ukuthi wona lama chronic conditions amfikise kanjani ubhuti la. And ngiyabonga ukuthi at least sebetholile ukuthi ikhona inkinga ekhona. And leyo nkinga it comes in the form of ushukela, it comes in the form of a high. Now vele ke lezi zifo zo2 Alex ziyi-burden, ziyi-problem kwi sexual health. Ngoba zilimaza imthambo, zilimaza igazi bese ilimaza kanye nanemizwa. Now induku isebenza ngegazi iphinde futhi isebenze ngemizwa. Now if lezi zinto ilimala then angeke uziperforme ngendlela okumele performe ngayo ekamereni. Now ubhuti yena into ekumele simenzele yona i1 la. Kumele kube ukuthi ngoba vele asetholakala ama chronic conditions siyabona ukuthi siyakwazi ukwamanage and abe under control. Ngoba if engekho under control uzoqhubeka abe nenkinga. Zonke inkinga engaphakathi kwakhe nomama njengoba esho ukuthi sebehamba udokotela ziqala khona kulezi zifo lezi ezu2. Mzwandile ithi nginike i-chance yokurespond to dokotela. Ngiyamuzwa esimeni salento yokuphelelwa yimizwa because into engike ngayinothisa sengiqalile nami ukulandela ama conditioner indlela dokotela athi angiphile ngayo ukuthi ngithanda ukudla okuboyiliwe ngizama ukubalekela istashi yonke leyo nto ngiyayizama ene umehluko ukhona ziyancipha lezi zifo ngoba kakhulu ushukela uyancipha manje average la ko9 sisuka ku20 sengiyabona uyancipha but la kodwa emzimbeni kahle imizwa nje ayangizwa kahle. Okay. Now ngizombekela simple Alex ubhuti. Zihlukene ka3 bhuti inhlelo esiyibukayo masikutreater as umuntu. Kuba khona i-diet and ukhulume ngayo i-diet usuyishintshile usu on a diabetic diet. That is good. Bese kuba khona exercise. I-exercise yona it has to do with the cardio. Meaning ukugijima, skipping, ibhayisikili, anything ezokwenza ukuthi inhliziyo ishayele phezulu. Bese kuba yile yokugcina ke baleka kakhulu. Lena ke la ungena khona mina impela which is a medical treatment.
Now i-medical treatment kuya ngokuthi ngempela yini mina as udokotela kumele ngikwenzele yona ukuze inkinga zakho zilunge ngoba lezi zifo lezi njoba ngisho zilimaza imizwa njengoba nje uthi awusezwa ama feelings awusenawo it's because of ukuthi lezi zifo ayikakabi under control. If usazothi uyavuka ekseni ucheck ushukela bose uthi ushukela is more than 7 ungakadli ngisho ukudla usuku ungakabi under control ngoba i-fasting glucose angimele indlule ku7. So ukukubona nje bese ngikuhlelela iplan lakho elibhekene nawe mina ke ngihlukile ngoba ngidila nako konke angidili kuphela noshukela ngidila nanokuthi ushukela wenzani einkingeni zocansi bese sikuhlanganisa kokubili bese siyakwazi ukuthi into yakho iphumelele. All right. Sikufisela inhlanhla mfethu and all the best. Steps sokuqala ukuthi unyuke uvele ufuna usizo at 7:17 ngizothatha uKhayelihle Zaca eRichmond. Khayelihle ukwindaba sabona? Sabona Alex ngithemba ukuthi lapho nomshini. No sir right isinomshengo. Hayi bandla ngathi siyancoya. Sure. Cha ngiyizindaba lawo. Manje nayo inkinga ke la nanke ngithi mina njengomfokazana. Angisebenzisi ulimi ngihlangana nomuntu ngoba nginabantu labo eminyango umhlangane nabo ngithandane manifika ocansini athi yabona ke mina ngisho ngafika nengange yasho uyofrenda nginqamuka iqolo la kumina angicani unless uze ungikhothi ufaka ulimi or omunye athi mina ngicama ngomunye kwa mina ngiyakwazi ukuziqhamisa ngomunye. Yebo masengisese yebo ngiya-enjoya khona kodwa ngeke ngichama mawufuna ngibone ngichama ngifaka umunye manje uthola ukuthi mina njengami nje mina ngiyabona komunye mina ulimi nje ulami ulimi angeni lapha ulami ulimi lonke namhlanje makuthiwa ngithola ivagina nakhona komele kube khona la kumele uqala khona so uyawula kanjani into kanjalo ukuze nisavaze nalo muntu nocantileni nisavaze azafike naye la akumele akufike khona manje phela inhloso yocansi yazi sonke ukuthi Doc nanke I think ukhaye usevele wayibuza waphinde wayiphendula khona into ayishilo ngasekugcineni uthe yes engaya khona kodwa kukhona la kumele kuqalwe khona. Yeah ngiyacabanga ukuthi usholo ukuthi kumele kuqale kucheckwe ukuthi hayibo yonke into right yini status sakho sinjani unawo yini ama infections and yazi khaye there is exactly what I advocate for. So yabona nje namhlanje you've just become an educator ngoba uyabafundisa abantu ukuthi no ngaphambi kokuba ukhotha umuntu awumazi lo muntu awumthembi lo muntu ngokuphelele qala emtholampilo noma qala kudokotela kucheckwe ukuthi nime kanjani bese ke nina ngokwenu within your relationship niya engage ake fully senazi ukuthi hayi yonke into i-right. All right no siyabonga. Itopic yethu namhlanje inkinga nomdavazo. Ukwazi kanjani ukuthi ukubalansise koyi2 kulezi inkinga esibhekana nazo and udokotela uthe mayiqala wesizothi akuyona into efikayo kwabanye baphila nazo but akusho ukuthi impilo sekumele ukuthi i-relationship ingaba safe without umdavazo doc. Say for instance umuntu usenenkinga nayo kuleso sikhashana ikhona into yokuthi ayipakwe leyo mdavazo leyo relationship izoba njani? Okay now vele ke Alex umdavazo is part and parcel of a relationship. Now of course it depends on the context of a relationship ukuthi thina sikhulume safikaphi nokuthi ubudlelwano bethu we are willing ukuthi sibuthathe sibuse kubukhona. So akhona ama relationship la olingekho khona ucansi it's not a factor ngoba kukhulunyiwe I'm still a virgin for instance and angifuni ukuthi engage in ucansi. So as umuntu wesilisa in that space kuzoya ngokuthi unayo in understanding and bese ke kuba ukuthi ake sithi asiwo kama virgin and sekukhona icondition yokuthi oyedwa wethu akafuni si engage in sexual intercourse akanikezwe phela lo muntu iplatform Alex yokuthi ayendlala indaba yakhe ayibeke izathu zakhe. Remember asilaleleli ukuthi siphendule silalelela ukuthi si understand and then sithole icontext yomunye umuntu and then bese ke singa reply si respond ngokuthi thina sibona kanjani. So kubalekile ukuthi sihlezi simnika umuntu indawo yakhe ukuthi asho izathu zakhe zeinqumo zakhe khona sizoba ne understanding and sakhe kube ukuthi siya understandana sobabili. There's a question evela ku Malusi Esikela and then kuzoba khona a comment evela kumveli and then there was also a question ethayibe similar evela ku Noluthando. The question la ile ukuthi nikhuluma about problems kanti kuve yini ukuthi umdavazo iwona kahlehle omqaqi weinkinga. Ngandlela yipi? Yeah, actually when you have problems I think they are summing up ekutheni
umdavazo can be a solution if kukuthi you are stressed, you are depressed, then umdavazo uzokhipha leyo hormone ezokujabulisa. Okay. But at the same time, Alex, umdavazo umdali weyinkinga eziningi. Eziningi kabi. And if ubuka even when it comes to cheating, majority of the time umdavazo is one of the reasons for cheating. Awusangenelisi embedeni. Yeah. That is ucansi. Masikhuluma ukuthi awusangenelisi embedeni. So we can't just say ukuthi umdavazo wona uyisolution uhamba wodwa kuphela. Ngoba i-relationship ayakhiwa umdavazo kuphela. Yes, it's a major part of a relationship, but awakhiwa umdavazo kuphela indaba ye-relationship. Sure. I see the comments. We are live now. You can watch the conversation here too. We are on TikTok. Indaba on Gagasi. That's where we are now. And nama comments ngiyawathatha khona. But nama VNs ke siyawathatha ku 063839959. Ngizoyiphinda 063839959. Uthumela nje VN uyenze be 30 seconds or less and kungabikho umsindo ngemuva. Conversation yethu namhlanje sidila kanjani ngeindaba zethu nomdavazo and what we expect nokweliseka. Nokuthi relationship ingafi. Kube kukhona ama-challenges esinawo, mental health issues, indaba yezikweletu kungaba ukugula and all that. Indaba on Gagasi lehlelo is not for ingane and sikhuluma about indaba zokuthi sidila kanjani nezomdavazo. Mangabe sinama challenges akhona and ungeza ke nawe ku 0861596596 ngizathatha uPhakamile Mkhize from Emlazi. Sabona Phakamile? Is right mfethu kunjani kuwena? Hayi no ngeke ngikuthike Imancane Phakamile angazi uma ungifake ku speaker yini le phone phone okay yeah kusho uzobuza then busulalela radio because line wakho awukho kahle ngakuthina ithini question mina muthu mthana yathi la sinekhathi ama 3 months usina 2 weeks njalo ungalani naye inkinga kashukela so manje angisazi njengenjani mhlawumbe yini njengenjani kuzile naye ndawonye khulishela kama ngisayijova manje. Okay. Right, so Imake, when worried ngokuthi for 2 weeks there is no sex noma worried noma worried ngokuthi njoba ushukela wakhe ukulesimo okusona impilo yakhe uconsent ngawe ukuthi awutholi umdavazo noma uconsent ngempilo yakhe umuntu wakho. Awusangitholi umdavazo khona yakhe right futhi ngafawutholi umdavazo khona ngimthinta ikhathele nongakafezi namina bona nje ngisazi ngenze njani manje. Mfethu waba selfish kangaka kodwa esikhundleni where you supposed to support her ube seduze kwakhe but wena ukhalela nje ukuthi awutholi awubafo. No, yes, I'm sure because I'm medical aid yami at the right man. Yini amsodokotela sathola ukuthi nani treatment shop. So angathi people come to this first manje angisaboni kahle mhlawumbe i-COVID lento ayisebenzisa noma yini. All right, imanjalo Mkhize. Msha? Hayi mhlawumbe Alex ngiyoza sekuthiwa one day nawe une commission. Ngizwa ngendlela obuza ngayo nje imibuzo ngendlela ocacisa kakhona. Ngino isifuna sibe nozwelo mfethu kwawena Mshengu. Ngizwa kahle Alex. Sure. Bhuti yazi ngisacela ukubhekisa lana something yazo. Umama usetholakala ukuthi unoshukela. Ngisacela ukukubuza nje ukuthi useyithatha isikhathi ngakanani treatment khona ngizofaka everything into context. Uqale nini ukuthatha treatment? Kulonyaka lo. Okay but no. I-chronic condition baba nem ithatha isikhathi ukuthi stabilize. Siyake sinike actually u12 months so sifike senze into ekuthiwa review in the first 6 months after umuntu eqeda qala treatment and then senze the second review another 6 months later. So that would be in a space of 12 months. So simbona kabili umuntu. And logo sikwenziswa yini? I-chronic illness is defined by 6 months. So anything ezolasta more than 6 months, then we consider it as chronic. Now, i-treatment yakhona ke ayivamisile ukusebenza, fast. And if kuthi, bayam escalate ngoba bamqala emaphilisini usuyasho manje uthi uyajova. So there's an issue vele with ukucontroleka kashukela wakhe. Ngoba zimbili izifo zikashukela ezibalekile kumele si understand. Kukhona le ekuthiwa type 1 diabetes bese kuba khona i-type 2 diabetes. Now i-type 2 diabetes iyona ecover u90% of zonke izifo eziphathelene noshukela esibonayo.
Now yena uqalisa amaphilisini akarespondanga emaphilisini usezugcina manje usethola umjovo into ekuthiwa insulin. So akakabi well controlled. So asimnikeze ithuba uAlex usho kahle impela but wathi umuntu kuyangemele simnikeze sineke ne. Asimnike ithuba simsupport ngoba akayikhetheli ukuthi afile ngalendlela afila ngayo, akayikhetheli ukuthi idambe imizwa yakhe. Idambiswa yiwona ushukela hayi ngoba nakho yena engasakufuni wena, engasakuzwa wena, engasakuthandi wena. Asidile niqala nokustabilize icondition yakhe bese ke siyakwazi ukumnika ithuba lokuthi abuyele back to normal. Because I'm the one who sees ngihamba naye noma dokotela ngithenga so manje ngikhosi mhlawumbe mase noma mhlawumbe sengijike or what I don't know so that's why I'm Okay. All right. So iyona lento ade ngisho Yeah. ukuthi singabuki kuphela iside eli1. If kuukuthi umuntu and kukhona into engakuphethe kahle. Yeah. Libuke nalelinye iside. Now ubhuti unenhlanhla ke ngoba phela usengenile kwishow okusho ukuthi usenayo iaccess kumina. So sizokwazi ukuthi simelekelele. Into ebalekile ukuthi sistabilize isifo impilo yabo iqhubeke ibe right. Ngoba bayashayeka njengamanje sekuze kuaffecteka ubudlelwane babo. Ngesizathu nje se chronic illness ekwaziyo kuba manageable. I can't agree to that Alex. Angengikwazi kumele ngisukumele lenkinga. Sure. Yeah. Indaba on Kakasi 0861596596 we taking amavi ends as well. Mosande kusijoyina. The show is not for ingane. Sizokhuluma ngendaba yokuthi ma isimo suke sinzima singekho normal. Whether ama problems akhona kwi relationship or ku partner oyedwa umdavazo wona ungasurvive kanjani. This is what we are discussing now on Indaba. Ngibingelele emsakazweni ngicela ungazisa igama mina wami nje lokhu ngakhulelwa nje ngakhulelwa ingane bengasenzi kahle esevele eshaya u1 nje alala emva kwalokho mina nginekisekile ngani indaba futhi lale futhi kusekuseni cha kuhamba isikhathi ngize ngitete ngimbuza isikanti kwenzakalani avela athi yena inkinga ukuthi akasasebenzi manje yikho nje ukumenza ukuthi ngingasaperform kahle. Okay. All right. Ima kanjalo nazi I concern iqale ngesikhathi pregnant then wabona ngathi uya rejecteka from umuntu wakhe and then mayisembuza ke after se delivery then ubhuti uthi no inkinga ileyo ukuthi ustresswa ukuthi umsebenzi awusekho. Now there's a timeline Alex la. uNtokazi uqale wakhulelwa so before akhulelwe ngicabanga ukuthi yonke into be right but now inkinga iqale ekuthenini uNtokazi akhulelwe amithi if kukuthi umuntu wesifazane uzomitha kuya ngobudlelwane baboke uma emithi ukuthi iphamba kanjani bakhona abantu besilisa abakwazi ukuthi babe khona during ipregnancy yomuntu wesifazane bakhona abantu besilisa abakwazi even ukuqhubeka ba engage in sexual intercourse nomuntu wesifazane ukhulelwe but kuyakwenzeke ke Alex ukuthi ubudlelwane buphazamiseke ngesizathu ukuthi umuntu wesifazane ukhulelwe umuntu wesilisa bese kuba khona inkinga yokuthi akafuni ukulala nomuntu okhulelwe therefore kumele enze njani so kuya kube khona umlenze kwesinye isikhathi angisho ukuthi this is the case la but kuya kube khona umlenze after kuba khona komlenze sekuvela this thing ke manje ethini hayi lento engiyenzayo ngiyenziswa ukuthi angisasebenzi so sekufaka imali ke manje impilo Alex is you know a big turmoil and kumele ulindele noma yini but I-outcome ungakwazi ukuyishintsha ngokuthi uthathe isinqumo esi-right. Yeah. Now ukuthi ubhuti yena angabe sa engage noNtokazi angabe samenza uNtokazi afile ngazathi you know uyamthanda ukwi relationship naye akangasebenzisi imali as isizathu sokuthi yini enze lento ayenzayo ngoba ngiyacabanga lana I don't think it's just about imali kuphela. Yeah. Ngoba imali is an enabler. Imali. Okay. It's nothing else but an enabler. All right. So listening to this then advice ngaba ile ukuthi ke beyiqale beyikhulume le ndaba and because sebena nomntwana together they can see udokotela bobabili or as a sis. Yeah. Indaba on Kakasi VNs ku 0638399959 uyenze nje imfishane and kungabikho umsindo futhi la ozobe ukhona. Babona Alex nino dokotela ngisacela ukubuza mina dokotela ukuthi uzwana nomuntu onoshukela uyoshukela uyathelelana yini uma ngabe mhlambe nisucanseni ushukela ungenzeka yini ukuthi uthelelane cela ungazisho. Doc. Okay, umbuzo uthi ushukela uyathelelana yini ngocansi? Yes. No. Stalo awuthelelani ngocansi ushukela. But
uyathelelana nge-family history, meaning ukuthi ake sithi uma wakho ebena ushukela okanye mhlawumbe ugogo wakho ebena ushukela umkhulu ubaba wakho, then nawe usengcupheni ethanda ukuphakama kuneyomuntu ongenayo i-family history yawo ushukela. So uthelelana ngalokho kuphela nge-family history, but ngokocansi ayikho into transmissible between two individuals ukuthi lona unoshukela ngilale naye therefore nalona usezoba noshukela. Ayikho into kanjalo. Conversation ethi yaqhubeka on this other side of this. Sanibona studio dokotela nawe Alex. Ngizocela ukuba uanonymous. Bengifisa ukubuza la ukuthi mhlambe imaphi ama health implications ukuthi uye ngedevu ku partner wakho who's living with HIV wena ube HIV negative. Okay. Mshen? Okay. Now Alex, la there are two contexts engimele ngwabeke, and ngiyazi kuzosanda ngazathi ku unfair, but it's actually the fact of it all. If uzonikeza umuntu wesilisa one HIV ikhana lingasi, i-blow job, if uzonikeza umuntu wesilisa enakophi akana inkinga akana lutho but unayi HIV, akukho lula ukuthi wena as umuntu wesifazane uyithole leyo HIV, ngoba i-HIV actually ayikwazi ukuhlala kwi-saliva, ayikwazi ukuhlala ematheni i-HIV. So yes, unayo i-HIV but i-mode of transmission of HIV imbeka ekuthenini angabi nayo i-risk high. But ke if umuntu wesilisa ezokhotha umuntu wesifazane one HIV yena engenayo HIV, lapho sibuka quite a few things, but into ebalekile lapho ukuthi umuntu wesilisa ngaleso sikhathi is direct in contact with ama-sexual fluids at any given point in time, and ama-sexual fluids ayayithwala ke yona i-HIV. Now ungena kwawo ama-sexual fluids emlomeni wakhe ukhama into contact komlomo wakhe, noma ngathiwa unekhathi encane kangakanani, i-HIV will find its way ukuthi ingene kwi-bloodstream yakhe and then iqaleke ireplicate and agcine ngampela eseba umuntu HIV positive. So into ebalekile with leyo nto leyo i-hygiene, ukuchecka ukuthi wena ngokwakho awunawo yini ama-cuts emlomeni wakho if kuthi uzoyenza ikhana lingase no-HIV positive wena negative. Eyokugcina ebaleke nawo konke ukuthi lowo muntu abe on medication and abe well controlled in terms of viral load, ibe undetectable low infected, abe on amaphilisi ama-ARVs bese viral load yakhe iba undetectable. Wena ke beseke ngoba uthandana nomuntu one-HIV wena unayo, then you have access now, ugovernment usesebenzile, you have access to i-PrEP. Okay, so ungathatha ne-PrEP. All right. Sure, I hope ubuzeleke nabaningi. Unenkinga mhlambe ethinta ke i-stress. Now isikhathi sama exams, abantu abasebenzayo as well, they have to work and basebenze at the same time. I-sex ngakwazi ukuthi isize esikhathini la bene anxiety exam or they are stressed banovala. Ukuthi Alex, mina I'm biased, I'm for sex every time. Okay. I'm a sexual health specialist. So i-sex into engiyibeka vele phambili ekuthenini abantu bayi-understand ngoba imayelana nokuthi umuntu yena uyibuka kanjani, i-sexuality yakho, your sexual orientation, ukuthi uyibuka kanjani, and that gives way to injabulo empilweni if we understand uzazi and wazi ukuthi ufunani. Okay. And sexual health is the key. The answer is yes. Ngibingelele msakazi. Ngithi ngibuze la. Umuntu wami lana bejova emva kalokho wayeka ukujova, maybe it's about 4 months. Dokistara nje sikhona manje ngitshela ukuthi akasazizwa kahle umjovo. Ngifuna ukwazi dokotela uthatha isikhathi singakanani ukuthi uphele emzimbeni umuntu akwazi ukuphinda akhulele futhi. Azikho izinto ezingayingozi makuthiwa ukhulelwe engahlumeza umntwana ongaphakathi esiswini. All right. Yithi ngibambela Mshen. Okay. Now unaye ubhuti yazi ubuzela abantu abaningi Alex ngoba baningi abantu besifazane abakuwa nama contraceptives lawa abizwa ngomjovo. Umjovo uhlukene kabili, khona oka 2 months noka 3 months, and majority of abantu besifazane bakuloka 3 months. Now umjovo wona kuya of course ngokuthi usuthatha isikhathi ngakanani. Last 3 months, meaning once every 3 months kumele ubuyele emtholampilo uyojova, kumele ubuyele kudokotela uyojova.
But if kukuthi sewuthathile lo mjovo, let's say for more than a year, then siyake sithi zinikeze isikhathi between u6 months, to u9 months ukuthi umzimba wakho ureadjust after ukuba under ingcindezi yawo umjovo. Ngoba the thing ngomjovo ayicindezeli kuphela inzalo, icindezela even nezinto ekumele ngabe ziyenzeka ekamereni. Ukuba wet akubi lula, uba dry instead of ukuba wet, uba ne painful sexual intercourse because of ama side effects omjovo. Phezu kwalokho futhi ungakhulelwa and bese uphuphunyelwa isisu ngesizathu sokuthi uandavele ama contraceptives, umzimba is rejecting ingane. So akhona wona ama side effect, bukhona umncuphe bama contraceptives. So ilokhu bhuti ngicabanga ukuthi akhala ngakho yena usisi singamsiza ngokuthi Alex sibheke i-side effect profile yakhe bese simkhethela into engcono kunomjovo ngoba akhona amanye ama options awa ama contraceptives if kukuthi akafuna ukukhulelwa. Right. Siqhubeka 0861596596 and I'm taking a VNs as well. Ungathumela ku 063 for VN 063839959. Le show ikona as a podcast. Moya nje ku Gagasi FM app ufike usearch under channel ethi Indaba. Uzobe usuyayithola idata ilidle futhi i-app ye Gagasi ukwazi ukulalela le show noma ngabe kuphi la ukhona. Sex Indaba is not for ingane 7 to 8 on Gagasi FM. Ikona ne video of the show kwi app ye Gagasi. Ungasifonela ku 0861596596. Usapha kanjani kumdavazo nenkinga esinazo? This is what udokotela is all about namhlanje. Sawubona but Alex ngidokotela. Ngisacela ukubuza, ngicela ungazishiya igama, ngicela ukubuza. Mina mangabe nje ngenza umdavazo ngivele ngibe dry. Angazi impela ukuthi yini le ngenzayo. Ngivele ngibe dry. Angazi udokotela ngangisiza kanjani. Nangithi nje ngiba nomuntu kuvele kube dry. I think it come doc after you said something about ukusebenzisa ama contraceptives earlier and then now akasho into eningi but kumnika inkinga. You can imagine the stress kule relationship. Lana into ebalekile would be ukuthi mina ngazi iminyaka yakhe bese ngiyazi ukuthi ukuwona yini ama contraceptives or not. Ngoba as much as ama contraceptives ekudala ukuba dry during ucansi and edala lento yokuthi yahle inkanuko ilibido yahle, zikhona nezinye izinto engakwenza lokho depending on ukuthi umuntu uneminyaka emingaki, are they premenopausal or are they postmenopausal. Bese ke ngiyifaka ke into context ukuthi yini kahle ngadala but looking at a Gagasi listener, umuntu ongakafiki kumenopause ongaba nelenkinga. Now of course ama hormonal imbalances iwona hamba phambili kuqala, and they usually just don't have ukuba dry nje during sexual intercourse. They usually have a problem even with tracing ama period abo ukuthi mabengena esikhathini kuhamba kanjani, abakwazi ukuyitrace leyo nto, avela afike nje ama period abo haphazardly and phezu kwalokho sometimes bopha kakhulu baze bakhiphe even amahlwili. And okunye ongenzeka would be ama sexually transmitted infections, especially recurrent sexually transmitted infections, ngoba ama infections wona ayakulimaza even ingaphakathi lakho. Kunenye condition ekuthiwa i-PID, pelvic inflammatory disease. Iqala yona as an infection engaphandle igcina singene ngaphakathi silimaza even ama tubes akho bese ivala even inzalo yakho. Bese okunye futhi ongenzeka kungaba into ekuthiwa i-atrophic vaginitis, la okubonakala khona ukuthi umuntu wesifazane ungene esimeni semenopause before her time. Ngoba i-mean age of menopause 52, but bakhona abanye abantu besifazane abangangena even at the age of 40 kwi-menopause. That is not normal. So leyo condition leyo ikubeka ekuthenini ube ne-atrophic vaginitis, lapho ke oba dry khona, oba ne-pain khona during sexual intercourse and oba nama-hormonal imbalances. So Esmenike, when she's going through this, ucabanga kumuntu wesilisa ke when kuukuthi no we can't leyo relationship over isikhathi igcini isesimene sinjani? Kuyadepend ukuthi bayakhuluma noma bakhuluma yini, and noma ngathiwa bayakhuluma lo khulunywa naye uyalalela yini, uyezwa yini into eshiwoyo. Ngoba ikhona naleyo nto yokuthi umuntu engakhuluma ayibeke inkinga, ayidalule inkinga, kodwa kuthola ukuthi lo omunye umuntu yena akayizwa lento ekhulunywayo ngoba akafuni ukulalela. So lana into simple communication. If kuukuthi sebe communicateile, then kumele bayisukumele inkinga ngoba akusiyona into normal. Bakwazi ukuyobonana nodokotela and then bese bayakwazi ukuscreenwa.
Yeah. Yabona mothanda usijoyina ke, this is what we're discussing namhlanje. Kunenkinga ekuwe wena wedwa but igcina affect umdavazo. Njenga nje story discusses leso sanda kusizwa ekutheni ucansi akalangazeleli and then nje udokotela ekhuluma indaba yama hormones ne age. Then mase kuzoba ke ukuthi ke nineyinkinga ke kwanina, so kumele umdavazo upake kuzokwenzeka kanjani. This is what we've been discussing since 7. So most people sesiphakathi, there is a lot you may have missed. There is a question pertaining to your situation. So ingakho nje I would advise you to get this Gagas app so that uzolalela this as a podcast. You can watch it as well if you send kuhlangana nayo this episode on i-video ibuyela emuva, go to i-caption as well so that uzobona some of the topics from the questions raised. Uhlelo akulonolo ingane sengisethekwini nawo kuSizwe Mthembu. Hello Sizwe. Right, ngiyamshiya kuSizwe ngoba akafuna ukukhuluma nathi. Ngiyadlula ngizothatha uSithembiso. Sithembiso? Yebo sabona baba. Yes, sisekumukela kwindaba. Ngiyaphila baba. Baba ukhuluma noSithembiso ngicela. Ngicela ukwa abanginenkinga la ngene drop in. Ngicela uyivaleke i-radio qala wena Sithe. All right. It's 7:45. Yeah, uke waba ne drop. Yebo baba. Uke waba ne drop. Baba ngithi nenkinga la ngene drop last 7 months. So manje akupheli ngicela ngibuze la kudokotela ba ngenze njani ngisebenzisa i-treatment ekhona kumtholampilo lapho bengekhona manje angazi ngenze njani ayipheli lapha enyas e-drop. Doc? Okay. Now i-drop baba ne i-drop into very specific. I-drop into caused awuzokani ngalakumina baba. Okay, yeah, uyasizwa manje, right? Hello. Uyasizwa Sithembiso? Okay, I think usezolalela iredweni kuhle ngoba uyibambile wena question mshenga. Yes, but Alex, i-drop into specific. I-drop into edalwa into ekuthiwa i-Neisseria gonorrhea. So i-gonorrhea i-drop lento eyibizwa ukuthiwa i-clap. Now there's a problem lana engifuna kahle uyingenelela ngiyiqede. Wonke umuntu wasemtholampilo noma athiwa imuphi umtholampilo nabo bonke futhi odokotela iningi labo liyake licabanga ukuthi makukhona i-discharge kumuntu wesilisa, i-penile discharge, then i-drop leyo akusiyona kuphela i-drop ekhoza i-penile discharge kumuntu wesilisa. I mean khona even i-chlamydia trachomatis. So ziningi izinto esingayibuka, khona o-bacterial vaginosis. So ziningi izinto esingayibuka ukuthi yini kahle edala le infection. Now the problem is if kukuthi uzotreata umuntu ngama antibiotics angeze ukuresponda kule infection then angeke azalapheke. Okay. So I'm seeing ukuthi lana ubhuti ngenzeka ukuthi akatreatwa ngendlela, mhlambe uhlobo lama antibiotics olu wrong okanye uhlobo lwe diagnosis olu wrong. Oh, okay. There's a lady usamge on the socials obuza la ukuthi nginenkinga nje ngiyalwenza ucansi but selikwathi inhlo eorgasm angifiki kuyona. Doc? Now there is anorgasmia. It's a major sexual dysfunction kubantu besifazane. Anorgasmia, inability ukuthi ufike kuvuthondaba or difficulty in ukufika kuvuthondaba. So siyake sibukeke nawo ngoba nayo ama causes and siyake sibuka ukuthi into ehamba phambili kumuntu especially osa below the age of 35 kuya kuba ma hormonal imbalances la ubona khona ukuthi estrogen level yakhe is actually quite low. Now estrogen ke kumuntu wesifazane inakekela ucansi, inakekela untomzodwa ukuthi uzoba healthy ngandlela yipi, inakekela even isimo se blood flow towards yena untomzodwa. So siyake sibuka ukuthi iyona into ehamba phambili kubantu aba below the age of 35. But kubantu aba above the age of 35 into ehamba phambili atrophic vaginitis ngoba bengangena early kwi menopause and lento siyayipick up ukuthi I mean age ye menopause as much as u52 siyabona ukuthi more and more of abantu besifazane bangena at a lesser age kwi menopause than u52. Yeah. Siyaqhubeka 0861 596 596 thina yakho i-question mongaba nayo ungathumela ne-VN as well. Sawona but Alex nodokotela bengisacela ukubuza ukuthi if wavala wabopha ama-tube uthatha isikhathi esingakanani ukuthi aqaqeke. Ngibuye ngibe nanenkinga yokuthi ngiyakhuluphala so angazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi, ngingenze njani ukuze ngazi ukuthi kwenzakalani ngendlela engabopha ngayo, nanokuthi ama-period aseshintsha kakhulu ngineminyaka ewu-38.
ngibuye ngiye for 7 days, ngibuye ngiye for 2 days, abuye upload, angazi kwenzakalani. Okay. Okay. Doc? So la Alex kukhona inkinga eziwu2. Kukhona ukuthi wavala usefuna ukuvula. Bese kuba khona le inkinga yama period. Angiqale nje ngale simple yokuvala. Ukuvala sikubiza ngebilateral tubal ligation. So it's BTL, bilateral tubal ligation. Now iBTL yona siyake siyibeke ngokuthi kuya ngokuthi uyenze nini khona. Sekuhambe iminyaka emingakanani uyenzile. Asibheki ngokuthi ikhona yini ngempela ipossibility yokuvula. Sikubheka ngokuthi usuthatha isikhathi singakanani ke uyenzile ubuye kuthina uthi ufuna ukuyireverse. There are two train of thoughts. Khona u10 years bese kuba khona u15 years. And I'm saying this because it's coming from two different books. But u10 years kahle kahle I-cut off yokuthi if so wenza iBTL wahlala nawo for 10 years. Yeah. After 10 years ukuthi sibuyisele emumva kubucayi and ama chances akhona are very slim ukuthi ikwazi ukubuyela emumva. Kanti maksa in between u10 years, maksa below 10 years. Yeah. Then siyakwazi ukubheka lapho ukuthi wenziwa yiphi yona iBTL and uvaleke kangakanani and ama chances okuvula mangakanani. Okay. So iminyaka ebalekile more than anything. All right. Ngikanyuso sizwe Khumalo? Siyani. Yes Mntungu. Ngiyaphila no Dr. Mshengu. Sikhona baba kunjani? Siyaphila. Hayi siyaphila. Nginombuzo la Mthiyane nodokotela. Ngumuntu odla ichronic so iyangi-affecta-ke isikhashana eside into ezifana nemizwa yami nje ithola ngathi ngasadonsi kahle kodwa kude last couple of months bese nginokuthi mavuke ebusuku mhlawumbe sezizochaba kumele ekuseni kumele ngabe khombisa impilo noma khombisa mhlawumbe khona inkinga engifanayo leyo nto leyo so mhlawumbe udokotela mhlawumbe angaba ne-clue lapho ukuthi makunjalo kumele kube kanjani yini le ayidlayo uthe udla amaphilisi HIV or a chronic, all right, sure. Yes. Chronic. Yeah. Okay. Doc? All right. No, but indaba ye-HIV if kuthi amaphilisi vele sewadlile vele isikhathi eside and njengoba nje ngihlale ngisho ukuthi siyake sidinge u equals U ukuthi say undetectable viral load and say untransmissible, meaning ukuthi ama chances of ukuthi uyipass on omunye umuntu are very slim ngoba say undetectable. Now yona HIV yona ngokwayo ihamba nje yodwa, iyatholakala impela ngocansi but ayivamsile really uaffect ucansi. Yona into eyenzayo idambisa amasosha omzimba bese invite ezinye izifo ukuthi zikulimaze. So if kuthi bekukhona inkinga zokuthi ungavukelwa and now usuya kuphaphama ebusuku induku ivukile, lokho mina kunginika ithemba njengodokotela ukuthi kushuthi igazi lisangena impela endukwini ngoba phela angeke induku ivuke igazi lingangeni. So singabheka ukuthi as much as ubulimele kusakhona yini ekumele sikwenze ukuze ubuyele esimeni ingaphinde yenzeke lenkinga ngoba you are still young njengamanje ngokweminyaka. Angazi uyangizwa yini? Ngiyakuzwa ngomnyaka mina 42. So usamncane khulileka, so wena mawukuthi uworried singakuscreena nje kuphela, but if ukuthi ithi induku iyavuka phakathi nobusuku and ibingasavuki then kusayimpawu lezo zokuthi igazi lisangena. So mawukuthi ivuka kancane kunokuvuka kakhulu and masekumele isebenze kumama iba nenkinga then isukumele leyo ndaba leyo khona sizokwazi ukuyilungisa. Okay, ngiyabonga Mshengu futhi sasama contact yakho asigcina kohlelo. Okay, but I can. Right, sebonga nathi mfethu. Right, sure, unenkinga enza ukuthi ungabikho comfortable or kungenzeki ukuthi uye kumdavazo. This is the topic esikhuluma ngayo. And then there's a lady ngizomenza nje anonymous, and then the question is kunamanzi aphuma kuntombo zodwa kuze kube ngathi ama periods angikwazi ukuya ke emdavazweni ngokuyithemba. Kusho ukuthi kuphuma amanzi aphuma njengama periods usho njalo. Hey, ama period igazi. That means ukuthi une abnormal vaginal bleeding. That means ukuthi uphuma igazi. Now if ukuthi umuntu kodwa uthi amanzi kodwa aphumayo. Kodwa manje aphuma sengathi kuphuma igazi. Aphuma sengathi kuphuma igazi. Now vele ke amanzi aphumayo in copious amounts ngaphansi kumuntu wesifazane. It's a problem, that's a risk
and it's a sign yokuthi ngenzeka ukuthi une human papilloma virus infection embeke engcupheni yokuthi abe nomdlavuza womlomo wesibeletho but igazi lona ilona ekumele likwenze ube worried more than anything ukuthi ay mase kuphuma igazi la ngamele liphume khona awukho even ma period and uyopha then there is a problem so both issues are a problem Alex okay so ngi-advise ukuthi ayi clinic ngokushesha ayi clinic ngokushesha yes sure and udinga nane pap smear ngikuphilile Gcwabe eMlazi 0861596596 conversation yethu umdavazo neinkinga esibanazo ezezifo as mental nakho konke lokho and luhlelo akulona olwengane sabona philile Sanibona nikakasini njani right kunjani kwana hayi siyanganazi sure nginenkinga la dokotela Alex ngizocela ningiluleke kuyona my current partner mina I'm a natural squatter so current partner wami ngibona sengathi unenkinga when it comes to me squatting we are basically sithimesenza kuphume nje kancane so recently kutheme kuphuma kwaphuma kwasplasheka kakhulu so ngambona ukuthi uyathuka same sesiphinda sivakashelana waba nama comments awashoyo ukuthi ucela ngiyakwenza kakhulu manje kuthe lesesenza ngalelo langa kwamele ukuthi umzimba ngiyibambe so ngafila uncomfortable and I realized ukuthi lento izongilimaza ngoba ngizoenda apha ngasa enjoy ngoba phela manje umzimba sengiyakuqinisa njalo now how do I address the matter to him because I understand ukuthi ngiyalimala angisarelaxile ngoba lento phela when the wave comes usukurelaxile enjoy now manje mangabe usuzokuba nokuyibamba uyalimala ngigcina ngingasakwazi ukuenjoy umntakazo ngendlela efanele ngabe enjoy ngayo ngoba nakho yeah isayinja in the relationship a relationship here it's 7 months oh okay uzoyiqala phi ke le conversation uyizwile iziqu Alex uthi uyi natural squatter isichomane ne uyasithobela kahle okay ntokazi no lena yazi intokazi ayikho nzima yezo ngoba manje ukusquatter kwakho ukukhombisa kwakho ukuthi yes uyakujabulisa and uyakufikisa kuvuthondaba now lana ke sewukuthi yena into oqala mhlawumbe ongamtshena yona ukuthi hey on Thursday ake usondele ngo7 ke sivule lapha na iGaga FM sexindaba ke silalele ukuthi kuthiwani okwesibili into ongayenza ungamhlalisa phansi ukhulume naye umchazele ukuthi no isquatting akusiyo into abnormal isquatting ukufika ntokazi kuvuthondaba kunabantu who squat kunabantu who cream kunabantu who don't do either but nonke thola ukuthi niyafika kuvuthondaba yikho ukuthi nifika ngeindlela ezihlukile kuvuthondaba I think into ebalekile mhlambe going forward ukuze umenza be comfortable ngoba ukusquatter kuyamanzisa umbhede just prepare yonke into in terms of ukuthi umbhede ungabi manzi mase niqedile ukwenza ucansi kungabe ukuthi ulale edamini yazo so uvikele lokho ngoba nalokho uzothola ukuthi uyakucabanga and uyabuka ukuthi hey if sekwenzeka kangaka sokwenza njani manje mase silala yeah so kodwa ke ikhona indlela yokwenza yokumeducator ngoba there's nothing wrong with you and abantu abaningi bayifisa lento wena oyifilayo lento eyenzeka kuwena I feel ngamele ngizama indlela yokungenisa leyo topic ukuze kungabi sengathi some men get offended or kuba sengathi wena umuntu esifazane mhlawumbe usulithanda kakhulu sex indaba is the solution do sebonga sisunikeza nje feedback and ubuzele nabaningi actually all right sibonga kakhulu ke doc we've come to the end of this I hope inhloso ulekelelekile because phela sihlale sikhuluma ngendaba yomdavazo positions enhance kanjani just to keep our relationship abe right kodwa okusalayo ukuthi phela we are human we go through izinto empilweni sizoyibalansisa kanjani lento so i-conversation yethu ke namhlanje was about that I hope khona ukufundile doc your numbers ngiyabonga kakhulu Alex ngiyatholakala inamba yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226 ungashaya ucingo wenza appointment uzuzongibona ema-office ami ango-9 Dorothy Nyembe in Durban Central and ngiyatholakala na Facebook na TikTok as Dr. Shabalala. Thank you very much. The show ke ikhona i-podcast yayo ku-app yeGagasi. Thank you for watching as well and you can follow us in the